Ngangayisho lento ngaphambilini ukuthi walimazwa ipolitiki yakhona lapha kuma-genre komaskandi nako-hip hop. Kodwa ngesingaye kwamkhuthaza kakhulu ukusebenzisana negcwakamelisha since ebonakale umuntu olukhonzile nalo futhi igcwakamelisha limkhonzile. Kwasho ukuthi manje ipolitiki yalapha ingaphezulu kokwenza. Uthini kwipost yakhe? Uthi ukhala ngalabo beat laba bengoma kaDokotela kaMphathi womjovo. Bese ephinde futhi ekucomment ekusho ukuthi bayathukana nje kuphela kodwa umphimbo uyalunywa. Ngiyacabanga lokho kukutshela ngokusobala abanankinga nomthandeni abazi babe nayo inkinga kwakuyizinto nje ezithile some side effect kade imphazamise emlimaza yena. And kudala lento kwasibonakala ukuthi khona yona into le khona. And ulwa evele kade outshine kwamenza kwaba worse kakhulu mangabe ese featureishiwe kaMaskandi kule ngoma eParis. Nakho futhi into ekhuthaza kakhulu ukuthi ingoma ya break ama record yadlula ngisho ingoma eziningi go hip hop ngesikhathi sifishane. Now more than 21 million views on YouTube right now. Even go Spotify into engakazi iziyenzeka. Naye ukhona njalo lapho kulowo mlando loyo. So engahlala kanjani engakhuthazeki ukusebenzisana naye uDokotela lo. Phela umthandeni ukufaka umjovo ubaleka uphika ukuthi ukujovile. Kodwa ubutshikiza nawo umjovo wakhe. Yabo? Fane Paris. iParis yathi yenza ama wonders kakhulu. Bezwe abantu ukuthi yenza ama wonders. Kodwa benze ngathi ayikwenzanga lokho abanye abantu besaba nje ukuvuma into eyiqiniso ukuthi le ngoma le trendile right namhlanje ikuphi la ikhona. Angisho ukuthi abantu kumele bavume into ngenkani, ngiyayazi ipolitiki yangale ukuthi hamba ibanga elingakanani.